Mfundisi uMakhoba nangumoya ingcwele ethi khona abantu lapha abafisa nje ukuthi babekwe izandla. Khona abantu abafisa ukubekwa izandla. Uma ulapho ugula ngiyacela ugijima uzola ngaphambili. Ngizwe umoya ophilisayo. Ngizwe intambiso. Wena wazi ukuthi uphethwe yini? Uma kukhona ipain onayo gijima uze ngaphambili. Gijima uze ngaphambili namba bayeza. Gijima uze ngaphambili. Ngizwe amandla empiliso. Ngizwe amandla uqashuka izinto. Uqashuka izinto. Shama ilasa. Shila ilasa. Shaba. Thina silapha sivala amehlo ethu siphamise izandla. Ngiyacela Mfundisi uMakhoba uze ngaphambili. Iyabasa. Shaba. Nangu uyena usayifikele abanye bathintwa ngisho ukuthintwa bazozwa amandla nangu esebenza shaba ishaba glory shiba ala isila amasaya power shiba amasito touch. Ushers, touch. Batite dos. Umazafigile. Yakanya. Umatwida. Ipoposi yakashura. Touch. Manda kata shata. Jesus. Oh, hallelujah. Maybe, missing oh, just. Oh, the table and the light we can't see. How many times we can't see like it? Shadaya Hanasoya Lakashata. Baby, Jesus says a single big son. That's heavy because Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Jesus, we thank you, Lord. Singabashayela izandla sibuyele phansi.